Wengane wathake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Uma uqala ngona kule channel qinisekisa ucinze subscribe uthola zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel 2 ehamba phambili. Lapha ke edolobheni eThekwini imoto kuya kwa SBV ethwala imali enama ke ethwala isamba semali ifike yama ke benoma ke beyilande isamba semali theke uma bebuya ke kwesinye isitolo kwaqhamuka ke izigebengu zibabamba ke inkunzi kwaba ke nokudubulana phakathi ke onogada ke abalimale kanzima nezigebengu balimale kanzima ke bathola ukwelashwa endaweni yesigameko base ke bephuthunyiswa esibhedlela kanti ke isigebengu esisodwa ke noma ke sishonele endaweni yesigameko kwathi ke lezi ezinye zase ke ziyabaleka. Yizo ke indaba lezi ke wengane zakwethu enyantisa ke igazi njengoba nisibonela kule video ke wengane ufisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba.